Nginibingelele kwi Select Africa TV. Manje ke ngiphethe uSikweletu. Nkabi yami, kuhamba kanjani? Size ngani la ekhaya? Sizokwenzani la? Nenzani la bafowethu? La ekhaya bhuti wami, size ngoqhosha kahle kahle, sizokwethula iCD kaQhosha. Ingakho ukuthi mongizwa ngithi kanti ubani lo wayedlala ngani? Yethi abafana bayizinja. Kanti ubani umthobela lwabafana? Oh lala nalo naloya. Bhuti wami, i-album yakho le. Ikhona itolo bhuti wami. Mfowethu, abantu ngicela ubatshele ukuthi abaphume beyothenga le album. Ngiyayizwa mfethu, iya trend. Ngiye nami ngayenza nje ama video ngayo bhuti wami. Ngiye ngenza ama video ngayo bhuti wami. Eyesinga kule album yakho. Le album yami yesibini ephume ngonyaka ophelile ngoDecember. Ibikhona futhi enye ebekade iphume ngoMarch ngawo futhi uDecember, ngawo futhi unyaka odlule. Mana ke uSikweletu. Usikweletu ubani? Uphuma phi uSikweletu? Usuka phi bhuti wami? Usikweletu wakabani? Abantu abakwazi mfethu. Siku TV manje bhuti wami. Uma ukhulunywa ngoSikweletu ukukhulunywa ngo-Omphile wakwaChiliza, umfana odabuka endaweni yaseMzimkhulu. Ngihlala endaweni ekuthiwa iKabombo la engihlala khona e-Iron Lash. Bathi ke abafundile kuseMdlankomo, bayegejanisa bathi kuseMdlankomo. Oh, okay. All right. All right. Bhuti wami, kule album yakho ephumile ihamba kanjani futhi eyitolo, and ubona kuhamba kanjani, and since uqalile ulentuzana wenzele since uqalile ukucula mfowethu wami, ubona kuhamba kanjani emculweni? Engakusho nje ngathi kuhamba kahle kakhulu emculweni, noma ke mhlasimpe sibuye singatholakali kweminye imicimbi ethize, kodwa nje uhamba kahle. Futhi nayo album le ephumile iyangithokozisa kakhulu, ngoba manje yabona wonke umuntu useyadunusa manje, bathi abantu abafana izinja. Vele hayi, mina ngiyona, mina bengiyikhulumela, mina ngiyona inja. Abafana izinja. Abanye mhlawumbe nina kanje, mina hayi, Oh, ubala nathi la. Mfowethu, izolo bekunendumo ezulu, kwenzeke into eyenzi enkulu kabi izolo. Encane kwahlukanisa unyaka amabhinci. Kwenzakaleni mfowethu izolo? Angitshela, angihlebele. Uyabona bhuti wami, ukhuluma ngaloyo ndaba yokuhlukanisa unyaka, hey, ukhuluma into enzima kakhulu mfowethu, into encane. Siyabonga kakhulu ngokuthi agcine sehlukanisa unyaka. Sivotile namabhinca, siyabonga kakhulu bafowethu. Baqhubeke bengapheli mandla, ngoba phela yithina abantu abaphethe kahle kahle ngokomculo umaskandi. Awutshela abalandeli bakho mfowethu ukuthi abaphume beyitolo bathenga ama album yakho, ubatshela ukuthi uSikweletu wena, iSelect Africa TV, ubatshela ukuthi abasubscribe la sikwazi ukuthi nje sitholane sonke mfowethu, ngoba sikhipha ku TV nje. Bafowethu, bonke abantu abathanda umculo kaSikweletu, ngiyacela nje ukuthi ni subscribe kwi Select Africa TV. Select Africa TV. Niyo subscribe laphana bafowethu. Ngiyacela futhi ukuthi niwuthenge umculo wami nakuma digital iTunes uyatholakala. Nakumina futhi ningazifikela nje, angimbi ngalo ndlela yabo. Awukhuphuka ngale ngoma mfethu. Awungicela ungikhuphukela ngale ngoma. Kazubani lo wayedlala ngani? Yethi abafana bayizinja. Kanti ubani lo wayedlala ngani mantombazana? Yethi abafana bayizinja. Kanti ubani umthobela lwabafana? Oh lala nalo nalo. Usuyithwasa lami wena. Siyabonga kakhulu bafowethu, besikwi TV Select Africa.